baba. Kufika umama Zondile Mahade akubona. Ngihlala. Hey mntana wami sithi masizone inkoba. Ewe ma. Kuyafuneka simane sizothandaza ekhaya. Sicela uNkulunkulu akulekelele. Ewe ma. Esibhedlela wona bamkhuphileni. Abamjikisa mama ngazi nami. Iyo hayi kubi. Uwesi ngoku bekade engayishanga lo muntu. Nekuthetha ngasathethe emandla wekho. Kadli bekudla Udala kaloku nje lo mntana. Sike sizofaka umthandazo. Ukusicela ophezulu akulekelele. Mahlomo ntombi uyasibona? Uyasibona mahlomo sisi? Khuluma. Kupho okubeka apho uhlonipheke sizocela uThixo asincedele isivelele. Ekamala Jesu ukutaphansi bo ekamala Jesu ekamala yazi mina ngisho ukuthi sefile lo muntu uyabona kubheda uzama ukulala ubuke ngapha ngakimi. Ngathi mazi bekezela mama kancane. Awuzama ukukhamisela isidudu asikho ngabe ngikuthelela isidudu. Ungibona uphelile imilimi la sinayo. Ngizame ukucela kuDaniel ukuthi angikolodise esingo. Lani mama kanye. Phuza namanzi sizowedla. Hey. Amuphuza namanzi sizowedla mama. awukhoni ngisho lokukhuluma mina ngiyaxakeka nje ukuthi kwakhona lesibhedlela bakulethela bazonakekelwa ubani awufi ngani bona mama phela awusakwazi ukuzenzela lutho uphela ufuna ukuhluphana nathi mina ke mama anginaso isikhathi nje sakho iphi yona le ndodakazi yakho iphi yona le ndodakazi yakho oyithanda kakhulu ngoba yona uhlezi uyibeka la phambili mina nomfowethu asilutho la namhla lokhu uyagula uyasidinga mina asoze ngakusiza ngalutho noma ungazuthi uzuthi biza indodakazi yakho lo umyona intonda yo Nkosi yami mama kulo muzi usihlumezile mina nomfowethu umuntu ophilayo la khaya yile ndodakazi yakho thina nje asiyilutho yini thina sifela ukuthi sibadala yena yilasbone ngoba uyena komnakekela kakhulu ukudlula thina
manje uzophakamisela ngifuna mina ngikusize xola ngeke ngikwazi ukusiza uzofake la ibhedini izobuya le la iye khona la uyithume khona indodakazi yakhe ibuze ukunakekela anginaso isikhathi bengizofuna khona sana sami Sesidina hayi. Soke sibona. Uyabona le ndodakazi yakhe la ithanda kakhulu ukudlula thina. Ngifuna kube yiyo emnakekelayo. Angeke mina nje vele ngikhathele nje angisazi ifaki. Uzosilethela umthwalo nje la ikhasi idlalele kamandi kanje. Hayi mayincane. Yafowethu mami. Into nje nesengiyilindile ukuthi avelaphi. Makafela Sizothola sidle imali yocabanga nje sindambe mhlawumbe ngemini khopha cabanga. Hey, mina ngiyahamba ngiyowizikhopha ngene eCape Town. Uyabona lo omncane le ndodakazi yakhe le ayithanda kakhulu. Uyiva ngaphakathi inhliziyweni ingileni. Sizomshiya anganatu. Tana mama yami. Sabela phezulu ntwana yami. Ish. Iphumela nikhuluma ngayo. Lokhona Ngicabanga ukuthi imali etheni sisi. Hayi ngiyaneva ngikhuluma ngemali nemali. Isithayo imali ethini usiswela. Yibo. so wena nje ubhizumile lapho lalela indaba zethu. Umama yakho sikhuluma ngayo imali mama Mali cabanga. ngoba nemali wayengakhipha imali mhlawumbe enhleseni mama esibhedlela. Ngoba mali ke lamuthi. Uyabona mina noma imali khona. Lo yolela phasi. Ozibiza osikina umama akho akeni umama. Uthanda yena yedwa vele sinandaba kanayo thina lo sisukele. Umzali wenu lona. Umzali lo Ubehlelela ngicabanga ukuthi esibhedlela ngiyabona ukuthi ngiyacala isidedre seziningakula umzali wethu onganandaba nathi onendaba umuntu la ekhaya kuwe phela uyena uwe obonakalayo lapha thina sobabili asibonakala yena ijuthi yakhe vele usasikhulisa kodwa indlela asiphathe ngayo usibonakalisile ukuthi yena i-favorite yakhe ubani asiyeke akahlali phaya azophotela njani indaba nayo thina ngeke phela ukuthi uthembe kangaka. hayi ngeke phela simelele thina wamlo uyinkinga nje wayela la yazi kwenzakalani wami unake nje kumele umnake wena uzibonele wena umphiphe wena yonke into wena mina nje ungangifaki cabanga nje ungangifaki ukuthi ngenelani mara wena phela ngeke phela kubo bonke abegamela lakho Nkosi silapha ke moya kubo sithe masize apha ngosabela ubizo labantwana basibizile abantwana mamadlomo bathi masokucelela indlela sikukhulule inhlungu zikudlile mama umadlomo abantwana bayehluleka ngoku ewe siyazi uyisebenzela inkosi namahamenta ayazi ba ubusebenza kwasecaweni yiyo ngokulona uThixo sithi makakuvulela amaphiko azokuthatha mama umadlomo azokuphumza kwinhlungu nazo ngoko ke ndizocela bazalwane singaphosisi maseko sigabe sicula sive sinyuka intaba ngomthandazo sithandaza lamthandazo siwuthandaze entabeni ngexesha nesicela uYesu asikhokhele masizocelela nomama indlela ngicela sivele sivale amehlo sithandaze thina asithandaze ngifuna
kwethu egameni lakho lomoya oyingcwele Thixo wethu. Emini nje Nkosi size kuwe Nkosi nomthwalo sizocela mama madlula. Ewe Nkosi simdlile inhlungu simtyukutya siyacela ke ngoku moya oyingcwele uthathele ngakuwe Nkosi osebenza esecaleni kwakho moya oyingcwele. Ubonile usebenzile ezasemhlabeni Nkosi inhlungu zemhlaba. Ingakho Nkosi sithi ngokugqibile moya oyingcwele umthatha bengakuwe. Nabantwana bazamile ukumhlangula moya oyingcwele njengoba itsho incwadi yeBhayibheli ithi sizamile ukumhlangula. Kodwa sukela atshona ilanga mthathe ke Nkosi asengakuwe umama ahlale nawe ke moya oyingcwele ke Nkosi ukuze nabantwana baphumle naye aphumle ezinhlungwini. Siyakubiza ke Nkosi siyakubema phakathi kwale ndawo Nkosi yehla hlisa amaphiko akho moya oyingcwele hlisa ingilosi zakho zizolanda umphefumulo kamama ahambe ukuze abantwana moya oyingcwele bathole ukuphumula nabo Nkosi naye umama athole ukuphumula ke moya oyingcwele ngokunako naphakade. Hayi bantwana bami uThixo uzawuyiva imithandazo uzamphumza umama kwinhlungu abhekene nazo aphumze nani moya oyingcwele abantwana bami. Amen. Bazalwane masitshona ufefe sizokwazi basikhululeka siphakamise nezandla Nkosi. Lowo nalowo ungasigcina ngephiko lakhe alwabe ufefele Nkosi angaphezulu kwethu nengilosi mazehla zizolanda umphefumulo kamama sihambe nayo umphefumulo kamama exolile nabantwana bexolile. Kulowo nalowo ungasigcina ngelo phiko lakhe athi Nkosi yethu izubuye kunaphakade. Amen. Hayi bantwana bami uThixo uyivile imithandazo uyivile imithandazo uzazazo mlando mama. Hayi mfundisi sibonge. Yabona nje ukuthi xa izulu umthandazo akaphuthume njengasapholisa maseko. Abuye mthatha. Hayi mntanami ndawo zonke kunje uThixo uzakuva uzakupha amandla umkhulule umama amkhulule. Hayi sihambeni bazalwane. Usale kahle mntanami. Nyamezele sisi. Nyamezele. Oh. Mama khuluma. Baba mfundisi. Uthini mama? Sesikhona yasibiza. Yo. Mfowethu seliyaphuma nezwi. Uthini na mama khuluma? Makhona phela asebenza. Hayi. Khuluma mani ngishayisa ngomoya. Amanzi. Khuluma. Awumnika apha amanzi. Mama. Hayibo mama. Hayibo kanjani? Mama vuka. Awuzi ukufona umuntu ongakhulu kusina malini. Mama. Imali kanjani imali? Oh kusami. Ufa kanjani umuntu ongakhulu kusimali kuphi imali? Ayibona ke lento, ayibona ke lento. Imali okwemali nje kusami hamba nawe imali. Yo. Awuvuka wena senza imali wena azenza lo lo. Ufile umuntu. Awufaka lo muntu. Ufile umuntu manje. Imali. Yo. Awulilizana wena. Uba ngumsindo nawe manje. Mama. Hey. Mama imali ikuphi? Yo. Imali kusami wena ke ngosibe rich phela. Uma uyayikhalisa lo msho uyazi umtshelile umama simali kuphi. Mama. Yo. Mama. Oh, msangana phela lo. Ekuthi kulala nje wakuxela ngithi manje ukuthi nawe. Mama, uzenzisa lawo nofuke. Hello. Ufa njani umuntu ongakhuluma simali kuphi? Mama.
wakubiza wathula nje intolo. Kancane sisibese kanjani ngewari kanjani ndaba le mali bo Ya ungalisho liphindile yazi kona nami ngikhathazekile manje ngiyazibuza ukuthi wenza khona ukucinga nje kahle ngane le stress just ninganjani yazi bo mama kahle umama ubesola ethuleleni angasho ngayo yonke le ndaba yemali. Yazi- Mfethu yiningi le mali 3 million baba 3 million. iningi le mali bese sihamba siye nayo neserious kanjani yazi bo andika andiyana ngabe ngiphethe nenhloko nje hlangahlanganeni nje shokwenza kanjani Yazi ukuthini? Uyayazi udade somncane le mali. Akwazi ukuthi phela uye kuphela umuntu bekasondelene noma. Yazi ngani? Uyayazi kahle le mali ukuthi kuphi. belokuthi enginaphe lapha kuye ngicela nje ngicela ngathi ulusalo encane yazi Exactly. Ubhizi Yena yazi uyasikhalisa le la, mali. ubhizi Yena yazi le uyasikhalisa la. mali. Yena Uyazi yazi le mali. ukuthi uyayale le mali lo uzopopa. And futhi uyazi ukuthini? Njani? Angeke asasinike. yazi ngicabangani ngalo Ngale mthetho ndlela besimphethe ngayo. bese mphethe Phela kahle nomama. sino Angeke. izimali zethu sebenze pha kwamama wakhe lo ke ngolepho lakhona nami ngathini yazi Kumele size neplan. sikwenza kanjani na Kumele size necebo. Kumele angazi kanjani simsondeze ukuze azokhuluma ukuthi ikuphi le mali. ya futhi besingambeke eduze nje simbeke nje begrand kuba grand Yena kungazi phela tulo everything ikhona le mali umthipe le mali Hayi. Kahle sowenza njani mfethu? Ukuze sithole le mali. Uyazi usesifethu omncane uyazi le mali ukuthi kuphi. Uyazi ngimbona nje kulamalanga. Angazi nento e-off ngayo. Uyayazi lena ukuthi imali kuphi. Uyayazi ukuthi imali waphela kuphi. nguyena wayethencawa kumama encela njalo pha uyazi nguyena yazi imali Nibhizi nenzani? hayi lesidina Nenzani? Ubuyaphi yazi ngindlela ophume ngayo nje kuseni nje. Ufeze mina ngicalekile. izingantoni Hayi ngicalekile mina. Lephathi ngifuna ukukhuluma nami Thomile ukuhamba ngathi. Nangabe liyakwazi yazi lo ndicela ukuthi oh njalo usisidina Awukhuluma sebenza njani? Okay, njengoba niyakhumbula umama khona ngendaba ye-3 million. Okay, 3 million ngiyazi ukuthi kuphi. wena ke uyasada sis Awuhlale phansi bhuti wethu manje khuluma ikuphi manje le mali iphi sithola nini? Nijahephi ngoba ngisakhuluma nemali ethulani. Yo ungabe Oh, solusize. yes. Ngiphuma ngami. Ngijahile njengoba ngisho ukuthi ngijahile. Njengoba nazi-ke ukuthi ufuna silungise ingcwaba kamama. Leya mali leya sicela silungise senzele umama e-Tombstone ngibonile. Okay siswami mana khona anginandaba osufuna ukwenzani mina nje ngicela nje ukunike ishiya yami. Anginashiya kodwa ngithola ngesisi ne. If uqala ngendlela wenzayo akunamali ezophuma. But njengoba wena uyabona awufuni kulusa awusafuna lutho kanjani imali sitawufuna umuntu esitamkhokhela ukuthi akade imfuyo kamama. imfuyo negada zingikhona lekhali Uyikade nje imfuyo izolele sifashona umama akukho wenzayo ngilethe imfuyo njalo njengamhlanje ngivuke nami uyimixile but ubonile ukuthi khona shoda Hayi, yakho kangikhuluma yakho lalela-ke ngizonitshela le mali zazale ngisho and ngisafuna utata omkhulu eshobhara ngimtshela ukuthi imali seyitholile njengoba abantu abona ukuthi ngesingcwabo sakamama kwabolekwa nemali lephezulu sokuthi awufuna So wena ufuna ukuthatha le mali uyodlana nalo baba wakho omkhulu lo mazi kahle ukuthi uyithola kanjani? uyicola utata omkhulu Uyicola vele. ukuze umama angcwabe utata omkhulu kwenzeke konke lalela uzofonela yena-ke ngisho ukuthi imali ngiyitholile ngizobona ke ngane mina enkulu Lalela mfethu. Uyadlala. Yabona le mali? Ayikho enye plan. Shiya kimonke. Shiya konke kimi. Ngasidlala. Ngeke ngathi miliyoni. Othatha imali oyodlala ngoba lo yababa lo umama ngesikhanya gula bekanganani ndaba. Ubengangenelani.
Yemtasa. Yemtasa. Wemtasa. Yebo mntasa. Ngicela uze ngapha shemsasisi nje ukukhuluma kancane. Alright ngiyeza. Alright. Yo. Sithemba ukuthi ungizile philana. Ngifuna sikhulume ingqondo shemndasa hlala phasi. Ubani ngize ngakwenzela nesingo neti. Ayokwenzakaleni. Hawu sisi. Hawu. Kwenzakaleni. Sisona Right bengingazofe. Okay, ngicela ngicela umane uphuze le tiya ke. Ngilenze ngenhliziyo enothando njengoba seswami omncane. Ngifuna kahle kahle ngifuna ukuthi sikhulume njengabo sisi. Like angiyithandi lento eyenzakala la ekhaya. Lenza phakathi kwethu sobathathu. Ngifisa sengazi nobhuti ngabe ubekho. Sikwazi nje ukukhuluma sobathathu. Ngiyazi ukuthi zonke izinto bezingekho zinhle la ekhaya. Itiya lakho phela lizoze liphole siswami. So ngifuna ukuthi sakheni uxolo. Ya ngifuna sakheni uxolo siswami. Angisathanda impela ukuthi siphuma sisusinye manje. Kumele ngabe siyezwana kakhulu. Indaba yokuthi mina nawe nomfowenu singazwani nomama angiyazi ukuthi akalalanga kahle. And futhi bengiplan ukuthi mhlambe sihambeni nje sonke senze umsebenzi waboshilo simane sihambe sivakashe thuneni kamama siyothi ukuxolisa umama uze yonke into izohamba kahle. Yabona ke mntasa. Hawe khuluma. Yebo siswami. Uyabona nakhulu ibhudi nangaphezulu ukukhuluma lento ngikhuluma la kini nakuyibhudi. Sizwana shem. Limnandi kodwa itiya siswami. Khululeka. Hayi khululeka ke siswami uzothi mayebuya naye mfowethu. Mamela ke bhuti ngikhulumile ke nosisi wami hayi sathi khululeka wena shiya kimi konke mina nje ngiyisothile yonke lento le kanjani like utshelile imali ukuthi kuphi noma khululeka sohamba sengabe wemntasa hayibo kwenzekeni manje hayibo kwenzekeni hayi kwenze nje livuka mntasa hayibo kasi mowentshisi mamela bhuti wami kwenze njani njengoba bengisho ukuthi iplan ngizokulenza yena plan ngene njengoba umboni yona plan ukuthi ubulele umntase Hayi kanti uthini na ngoku? hayibo Sicedile ngaye lo muntu lo. ungavona ubulele uma isifuna imali kuye izotshela kanjani imali ibi ngombulala usisilima na wena hayibo Uthini namanje bhuti? umbulele nje lo muntu obothi ufike nomi lo imali asalebiki imali wena hayi usisilima kakhulu Sizofani hayi phela bhuti na ungenza bese sizoyifuna mathile wena sizokwazi ukuyifuna le mali angeke asazivimbe noma ngeke asazivimba sizokwazi ukuthi sife sayithatha imali sizositholela thina le mali umbulele kanjani nomi lo imali engasixele tiphi yazi imali tiphi ngo yazi hey nawe yenzi akabo